Ngisacela ukubabingelela abazalwane egameni elihle lomfundisi uKristu inkosi sethu. Amen. Siyabonga uNkulunkulu odala amazwe nomhlaba, simbonga ngesipho sokuphila. Namhlanje sisenza yona incwadi kaDaniel, chapter 8, ingxenye yesithathu bazalwane esiyenzayo. Ukuqala kwethu amavesi ukufunda sizoqala kuDaniel 8 verse 15 sifike ku-18. Isihloko sakhona sithi inqama nempongo. Sacela sithole umkhuleko. Odala amazwe nomhlaba, isenkosi sethu Jesu Kristu, sikubonga ngomusa, sikubonga ngothando lwakho. Nkulunkulu, akukho lutho wake wathi alenziwe lapha emhlabeni ngenhloso yokuthi abantu befunde okuyize, kodwa konke obekwenziwa lapha emhlabeni nothi akwenziwe, usambulela isimilo sakho, usambulela iy'mfihlakalo zakho konke okwenzakala ezulwini. Singathi uNkulunkulu ngathi uma usifundisa sifundiseke. Ukuze sizofundiseka Nkosi, sicela ubukhona bakho phakathi kwethu. Sicela umoya wakho ongcwele ukusitolikele konke. Nalapho esingasafika khona siyancela Nkosi usenzele ngokubona kwakho ukuba kuyadingeka usekhaya ezulwini. NgoJesu siyakhuleka, amen. Phinde ngiyababingelela abazalwane egameni elihle lomfundisi uKristu inkosi sethu, amen. Sishawe isikhathi ku-part 2. Kusenza isifundo uDaniel 8. Sesithi hayi ake siwuqhubeke uphathi sivele siwuqhubeke uDaniel 8 sesibuya nengxenye yesithathu upart 3. Ithathekisile kodwa le ndaba ngobe bekusichaza kakhulu ngokuhlanzwa kwethempeli. Sikhulume ngo-2300 days. Engikholwa ukuthi sisaqhubeka nakho noma ingxenye yakilapho isizovaleka. Ngisacela sifunde uverse 15 kuya kuverse 18 kuDaniel 8. U-15 ufundeka kanjena. Kwathi sengiwubonile umbono mina Daniel ngafuna ukuwuqonda. Bheka kwase kumi phambi kwami kungathi isimo somuntu. 16. Ngezwa izwi lomuntu phakathi kwe-ulayi elalimemeza lathi, Gabriel, menze lokhu ukuba aqonde umbono. 17. Wayesesondela lapho ngimi khona. Lapho esefika ngashaywa luvalo ngawa ngobuso bami. Kepha wathi kimi, qonda ndodana yomuntu, ngokuba umbono ungowesikhathi sokuphela. Bese verse 18 athi, esakhuluma nami ngalala ubuthongo obukhulu, ubuso bami bubheke phansi. Kepha wangithinta wangimisa lapho kade ngimi khona. Amen. Abafunda iBhayibheli lesingisi kuthiwa sought for the meaning of the vision. Angithi kuthiwani lana? Lokhu usivezela ngokusobala ukuthi uDaniel wayengaqondisisi umbono owayewubonile ukuthi usho ukuthini. Ngokusho ngokwesifundo kuyavela ukuthi kodwa lokho akumenzanga ukuba aphelelwe amandla ayekele ukuzama ukuthola ukuqonda mayelana nombono. Kodwa wafuna yena uDaniel ukuqonda ukuqonda lombono lona. Yabo. So kuzothathekisa ukuthi igama elithi wafuna, yabo, he sought, yabo, kuthiwa lisho ukuthi ngosifundo ngathini, wasesha, wagubha ngokwendumiso noma ngokomkhuleko, ezama, ecela, encenga, enesifiso sokwazi ukuthi enhlizweni yakhe lokho akubonile kusho ukuthini. Ngakho siyabona ukuthi uDaniel wayeqaphile, yabo, ngathi noma mhlawumbe ngathi nje wayediligent ekufuneni ukuqonda lo mbiko. Uma uzofunda ngoGabriel ololo okukhulunywa ngawe la kuthiwa ngoba kuthiwa izwi lamemeza lithi Gabriel menze lokuba aqonde umbono. uGabriel uma uzofunda incwadi kaLuka 1 verse 19, uGabriel uyingelosi emile ebukhoneni bukaNkulunkulu. Yabo, uyake lona kwathiwa uGabriel akube uyena ozokwenza ukuthi uDaniel aqonde.
khona pho uvela khona ukuthi uDaniel ngesaba, angithi uma ufunda incwadi yakhe uthi ngesaba wawa ngobuso bakhe, wazithola esesethongweni obungakanani obunzima, washawa uvalo wawa ngobuso, wazithola esesethongweni obunjani obunzima. Okay, sizoyithinta indaba kaDaniel, i-reaction kaDaniel, yabo, lana esekhona esebukhoneni baNkulunkulu nedalo ey'ngcwele sesiqhathanisa uma sesifike ku-chapter 10, uNkulunkulu uma esiphila ukuphila siyamkholwa, ubone i-reaction yaDaniel noma yomuntu uma esebukhoneni bobungcwele, ebukhoneni kaNkulunkulu. Amen. Ngazi nje ngaphambi kokuba ngiqhubeke ngoba khona futhi sizobuka okay, chapter 10 uzosivezela kahle uDaniel esebukhoneni bukaNkulunkulu. Cha, ngiyathethekisa lana bazalwane ngoba kade sifunda incwadi eTabernacle Sanctuary kuwona uDaniel 8 kusuka sekungena 2300 days ukuthi uNkulunkulu mabangenzele iTabernacle noma mabangenzele i-sanctuary ukuze uNkulunkulu ezohlala phakathi kwabo. Yasheshekisa-ke le ndaba uma usufunda uNkulunkulu uthi kwabaseRoma, anazi yini ukuthi imizimba yenu iyithempeli laNkulunkulu nokuthi uNkulunkulu uhlala kithi ngomoya wakhe ongcwele. Bazalwane, siyithempeli laNkulunkulu ukuze uNkulunkulu ezohlala nathi, ezohlala kithi, siyithempeli lakhe. Ingakho uNkulunkulu ebeke umthetho phezu komthetho. Yabona, uma unendlu nje uyazazela mzalwane lapho ekhaya unendlu ohlala kuyona, khona izinto ezenziwayo endlini yakho noma onanomuzi, khona izinto ezingenziwa emzini wakho noma khona izinto ezenziwayo emzini wakho noma khona izinto ezingenziwa emzini wakho. Mhlawumbe uney'ngane nje zabafana, uma kwenzeka seyiphuza utshwala kodwa ziyazi ukuthi utshwala zibuphuzile ekhaya ngoba umzali umnikazi umuzi ushaya umthetho. Nathi siyithempeli kaNkulunkulu. uNkulunkulu khona umthetho awushayile ngendlu yakhe eyithina ukuze yena ezakwazi ukuhlala phakathi kwethu. Kodwa-ke kuzovela lokhu kabanzi kuso lesi sifundo sikaDaniel. Sethwe zona lezi iy'ncwadi ekade ngiyikhuluma, incwadi yamaRoma, kodwa ake ngiqhubeke ngime la engisabizele ukuba ngibe khona njengamanje. Yabo, cela ukufunda uDaniel 8 uvesi 19 ze kuzoqhubekeka. Uvesi 19 athi, wathi bheka, kusho uDaniel, wathi ngiyaxolisa, kusho uGabriel, wathi bheka, ngiyakwazisa okuya kwenzeka ngasekupheleni kwentukuthelo, ngokuba kungokwesikhathi sokuphela. Amen. Kuthiwani lana? Kuchazwa ama-events esitsheliwe ngawo embonweni a-involve indignation. Ngathini? Yabona, umuntu uma eseyenzile into wakunenga kufike lapho abanye bathi sekungimi la. Uyabo uma uNkulunkulu sekwenzekile, uNkulunkulu wacaca ukuthi he cannot take it anymore. Yakhumbula iSodoma neGomora lakwenza kwafika lapho khona sekufune ukuthi uNkulunkulu ephindisele, sebekwenze kwaze ngathini inkomishi yazi yagcwala, angithi yabo. So okay, lokhu ngathini ukucunula kwabantu bekucunula uNkulunkulu akwenzi ngathini aku-involve kuphela abantu abaphikisa uNkulunkulu from ngengaphandle nje noma from without, kodwa nalabo abamphikisayo uNkulunkulu ngengaphakathi labo, yabo, ngani, ngesivumelwane sabantu bakhe, yabo. Ngokuba emlandweni laphayana kulesi siprofetho kubonakala ngathi sidila nabantu baNkulunkulu ngenxa yokuthi noma ngenxa yokuhlubuka kwabo, yabo. Angithi siyakhumbula kade sifunda incwadi yaDeuteronomy ukuthi ngenxa yokuhlubuka kwabo abantu, Deuteronomy 28, ukuthi babegcina sebebezigqila. Siyakhumbula bebezigqila benza ukuthi bethobele ezinye izizwe, mhlampe zifike zibabulale zibathumbe kube njeyana. Kodwa isikhathi siyeza la uNkulunkulu
azodila khona nalokhu kwenza kwabantu, kuzoba uNkulunkulu yena uqobo ozodila ngamandla akhe ukuvikela abadinga ukuvikelwa nguye. Yabo. Lokhu kuyabonakala ekuhlanzweni kwesanctuary lapha bonke abantu kwenziwa kanjani bezobe behlulelwa. Yabo. So this indignation will come to an end in God's appointed time. Ngicela ukufunda uDaniel 8 verse 20 kuya ku-22. U-20 kaDaniel 8 usho verse 20 wakhona. Inqama oyibonileyo inezimpondo ezimbili zingamakhosi aseMediya nasePheresiya. 21. Impongo iyinkosi yaseJavani, uphondo olukhulu olusemkhathini wamehlo ayo luyinkosi yokuqala. 22. Kepha olwaphukileyo esikhundleni salo owavela ezine, kuyakuvela imibuso emine esizweni salo, ingenamandla alo kodwa. Amen. Uma ubuka lamavesi anokuhlangana noverse 4 nanoverse 8 khona laphana kuDaniel 8. Angisho uDaniel waqala wabona inqama, emva kwalokho wabona impongo. Njengamanje sekuchazwa ukuthi leyo nqama iyini, leyo mpongo iyini. Inqama eney'mpondo ey'mbili iyisimboli yombuso wamaMede namaPheresiya. Bese kuthi impongo leyana iyisimboli yombuso wamaGrikhi. Lolu phondo lakhona olugqamileyo inkosi yokuqala u-Alexander the Great. Khathi u-Alexander lelo phondo seliphukile noma u-Alexander the Great eshona, kwavuka noma ogeneral bakhe abane ba-take over noma bathatha umbuso wamaGrikhi bawuhlukanisa kane. Abakwenzanga lokhu ngamandla afanayo naka-Alexander ngenxa yokuthi bona ayikho i-territory noma alikho izwe elisha abazinqobela bona ngokwalo. Into abayenza nje ukuthi bona ba-divide umbuso kuphela. Daniel 8 verse 23 ku 25 sengifunda lapho. U-23 uthi ekugcineni kokubusa kwayo, lapho izihlubuki seziphelele, inkosi elikhuni ngobuso eqonda izifumbe iyakuvela. Iyakuba namandla amakhulu, ingenamandla eyokuqala kodwa. Iyakuchitha ngokumangalisayo, iphumelele ukukwenza. Iyakuchitha abanamandla nabantu abangcwele. Uverse 25 esithi ngokuhlakanipha kwayo iyakuphumelelisa inkohliso esandleni sayo, izikhulise enhlizweni yayo, ichithe abaningi ekuthuleni. Iyakumelana nesikhulu sezikhulu, ichotshozwe kungesandla. Amen. Lamavesi nawo futhi anokuhlangana noverse 9 nanoverse 10. Yabo. Latter time of their kingdom. Ekugcineni kokubusa kwayo. Yabo. La ungathini? Kukhomba ekugcineni kwama-carriers noma kwalokhu kuhlukana okune okwenzeka embusweni ka-Alexander the Great, kuka-Alexander the Great, inkosi yase-Greek. Mase kuthiwa transgressors are come to the full. Yabo, lapho kuthiwa ngathini? Lapho izihlubuki seziphelele. Lana i-reference kahle kahle to the fact outlined ku-Daniel 2 la khona uNkulunkulu ebeka futhi esusa amakhosi onke amandla noma wonke umbuso, wanikezwa ithuba lokuthi wazi futhi ukhonze uNkulunkulu ophilayo. Kodwa ilabo nalowo lombuso wawenza ngendlela yawo ukuthi ugcwalise ukungalaleli kwawo, bese kanjalo beyasuswa bese kubekwa abanye endaweni yabo.
Yabo. So this also refers to the fact that abantu baNkulunkulu who were constantly coming under divine retribution for their sins and apostasy were never more corrupt as when they came under the control of the Roman power. Yabo. So lokhu kona kungathini, this could also refers ukona kwamaJuda. Sakhumbula amaJuda. Okay, angenze njena. Angenze nje khona akesikile amavesi lana kukhulunywa ngokuthi kuyakuvela inkosi enobuso, iyakuba namandla. Ngatheni seziphelele inkosi elikhuni ngobuso eqonde izifumbe iyakuvela inkosi elikhuni ngobuso. Angithi le nkosi ilana okukhulunywe ngayo kuDeuteronomy 28 verse 45-57. Sawufunda kwingxenye yokuqala yesifundo chapter 8 kaDaniel. Kodwa nje ngasale sengiwufunda 45-57. Maningi lama verse bazalwane. Kodwa la ku-apply kuma-Rome njengoba kubonakala uverse 9. UDeuteronomy 28 verse 45-57 cela ukuphangisa ngofundi. U45 futhi zonke lezi ziqalekiso ziyakukwehlela zikuxoshe zikufice uze ubhujiswe ngokuba awulalelanga izwi likaJehova uNkulunkulu wakho ukuba ugcine imiyalo yakhe nezimiso zakhe ebekuyala ngakho. 46 zibe phezu kwakho isibonakaliso nesimangaliso naphezu kwenzalo yakho kuze kube phakade. 47 lokhu ungamkhonzanga uJehova uNkulunkulu wakho ngokujabula nangokwenama kwenhliziyo yakho ngenxa yobuningi bezinto. 48 uyakuzikhonza izitha zakho uJehova ayakuzithuma kuwe ngokulamba nangokoma nangobunqunu nangokuswela izinto zonke, abeke ijoka lensimbi entanyeni yakho aze akubhubhise. 49 uJehova uyakuthumela isizwe esivela kude ekugcineni komhlaba njengokundiza kokhozi, isizwe ongayikuqonda ulimi lwaso. 50 isizwe esinobuso obujamayo esingayikunakekela ubuso bomdala singabi namusa komusha. 51 siyakuyidla inzalo yakho yezinkomo zakho nezithelo zomhlabathi wakho uze ubhujiswe, singakushiyela amabele noma iwayini noma amafutha noma isanda sezinkomo zakho noma amazinyane ezimvu zakho aze akuqede. 52 siyakuvimbezela kuwo onke amasango akho zize ziwe izingange zakho owazithembayo ezweni lakho lonke, sikuvimbezele kuwo onke amasango akho ezweni lakho lonke uJehova uNkulunkulu wakho akunika lona. 53 uyakudla inzalo yesakho isisu, inyama yamadodana akho neyamadodakazi akho uJehova uNkulunkulu wakho akunika wona ekuvinjezelweni nasekuxinekeni izitha zakho eziyakuxina ngakho. 54 umuntu othambileyo notetemayo phakathi kwenu, iso lakhe liyakuba libi kumfowabo nakumkakhe nasesifubeni sakhe nakuyo insali yabantwana bakhe abaseleyo. 55 angabeniki inyama yabantwana bakhe abadlayo ngokuba engasalelwanga lutho olunye ekuvinjezelweni nasekuxinekweni eziyakuxina ngakho izitha zakho kuwo onke amasango akho. U56 atsho owesifazane othambileyo notetemayo phakathi kwenu obengenasibindi sokubeka amathe onyawo lwakhe emhlabathini ngenxa yokutetema nokuthambeka, iso lakhe liyakuba liba endodeni yakhe esesifubeni sakhe nasendodaneni yakhe nasendodakazini yakhe. Bese u57 athi nakumzanyana wakhe ophuma phakathi kwezinyawo zakhe nakubantwana ayakubazala ngokuba uyakubadla ngasese ekusweleni kwakhe ekuvinjezelweni nasekuxinekeni eziyakumxina ngakho izitha zakho kuwo onke amasango akho. Amen. Kutholana sithola isiprofetho mayelana nokuphela kwamaJuda
ngenxa yokuhlubuka kwawo ehlubuke uNkulunkulu uma engaphenduki futhi engabuyiseli izinhliziyo zawo kuNkulunkulu. UMoselana uchaza isizwe esinobuso obujamayo esizoza ukuzochitha idolobha lawo abantwana baNkulunkulu, sibabulale futhi and take their lives. Yabo. Kuthiwa le nkosi ekukhulunywe ngawo laphana kuDaniel 8 iyobe kuyinkosi eqonda izimfumbe. Watcha ngesiNgisi understanding dark sentences. Ubuye uyasho ukuthi lesi sizwe siyobe singaqondi, amaJuda azobe engaqondi ulimi lwesi sizwe. Lokhu kuyiqiniso-ke ngoba isiLatin that enveloped i-Hellenistic word under the Roman conquest. AmaJuda engasazi isiLatin. Uvele kuzofika isizwe abangasazi, kuzofika amaRoma athi uma ekhuluma kumaJuda kuduma upotiyane engaqondi ngempela. Ngoba yini? Ngoba yisiGreek nolimi lwasePersia nolimi lwamaKaledi noma lwesHebheru namaKaledi, yizona izilimi ezazaziwa laphana ePalestine. Kodwa ulimi lwesiLatin babengaze beluzwe until kuze kufike iRoman Legion, kuze kufika ibutho lamaRoma. Waqala-ke lapho luzokhuluma izindaba zezimpi noma impi yembangazwe. Amen. Mighty but not his own power. Kuchaziwe lokhu lapha encwadini yaDaniel, khona ivesi elikhuluma kanjalo esithena ngesiZulu ekuthiwa iyakuvela inamandla ngithini, iyakuba namandla amakhulu ingenamandla eyokuqala kodwa. Yabo. Kuthiwa lana-ke kuzwakala kuyiqiniso nge-Papal Rome, ngeRome engaphansi kobuphapha, esiyibone ithola ukuthi ikhontrole la isizwe noma ama-barbarian tribes eba umvikeli walo iRoma noma wabo ubuphapha, eba yini, eba yi-defender ne-propagator yabo. Yabo, njengoba sibonile kuverse 12. Wabeka ibandla lamaRoma Katholika, ngathini, iRoma lamakatholika ngokwalo lalingenayo impi noma ilegion noma i-army, kodwa labo bephendukela ey'nkolweni noma ey'mfundisweni zabo amaRoma Katholika laba, babesebephenduka-ke labo beba yimpi yokudifenda, beba yimpi yokuphakamisa amandla obuphapha. Kutheni masiqhubekela ivesi kwathiwa shall destroy wonderfully. Iyakuchitha ngokumangalisayo. Yabo. Kuthiwa-ke lana i-view le ngathini, noma siboniswa lana khona ukuchithwa kweJerusalem. Sakhumbula uProfethi akakho ukuchithwa kweJerusalem. Sikutshelwa ngokuchithwa kweJerusalem lapho lizobe lidestroy khona impi yamaRoma. Nasitshelwe futhi mayelana nentshushiso nge-persecution yabantu baNkulunkulu bebethembekile yayizokwenzeka ngaphansi kwe-pagan nane-papal Rome. AmaRoma ayamaqaba ayekholelwa nje emasikweni abo, nalamaRoma ayethi wona seyamakholwa seyamakatholika ayinobishop noPapa. Babezokwenza lokho ukuthi beshushise abantwana baNkulunkulu. Khona indaba yokuthiwa nje mhlawumbe uNkulunkulu esiphe ukuphila, sike sifunde nje ngama-dark ages ukuthi kwakwenzakalani ngalezo y'khathi nama-wild dances. Yabona nje iy'nto ey'kanjalo, iy'ndaba ey'kanjalo njengoba kufuneka sizazi sonke ukuze umuntu ezokhetha. Ngalezi y'fundo bazalwane, akekho umuntu okuzothiwa akahambe eye ebandleni elithile. Uzobheka ukuthi uNkulunkulu ukufundiseni bese uyazibonela ukuthi likhona nebandla elikhuluma okufana nalokho okufundiswe uNkulunkulu ngalapho ongakhona. Uma likhona uye kulona, uma lingekho nendlu yakho noma noqondayo nabo niyahlala ekhaya nifunda iBhayibheli. Ngoba kahle kahle i-system, silokhu sishilo sithi i-system
yabazalwane bamanje bayafundisa abaningi ukuthi bagcwalisa abantu endlini zesonto. Kuthiwa wozani nizokhonza. Yabo, wozani nizokhonza, kuhle ukuhlangana. Kugcwala endlini, kugcwala abantu abangenaNkulunkulu, abantu abadla isona, abantu abaphila impilo yokungcola, abangafuni kuphenduka. Yabo, kodwa ngiyethemba lokuthi uma uJesu ebuya bazohamba naye. Kanti uNkulunkulu uyasho ukuthi kuhle ukuhlangana. At the same time ethi noma bebabili noma bebathathu behlangene, uNkulunkulu yena uqobo ufike phakathi kwabo. I-aim yaNkulunkulu ukugcwalisa abantu intando kaNkulunkulu, noma indlu engangagcwala. Yabo, uma egcwele izona akuyona intando kaNkulunkulu. uNkulunkulu unokuthi yena lapho khona ufuna ukuthi ugcwale intando yakhe. Bese nithi uma senihlangene nihlangene noma sihlangane ngokwenza intando kaNkulunkulu. I-aim yeyifundo ukuthi umuntu azi intando yaNkulunkulu lapha akakhona. Sekungakuyena ukuthi usuku uma uyaphi, uma ebona lapha angaya khona noma umoya wakhe amuholela khona. Amen. La sisitheni masifunda, ngicela nje ukuphinda lokhu. Okay, ngizobuye ngikuphinde. Lana sitheni kuthina true policy shall cause craft to prosper. Kuthiwa ngizithiwa iphumelele ukukwenza. Yebo, iyaphumelela ukukwenza lokhu kuchitha. iRome lana kahle kahle ibonakele inamandla phezu kwayo yonke imibuso ebeyaba khona. Ngani? Inqobe kakhulu yona ngokukhohlisa noma ngefraud lena eze nayo. Ingakho ikwazile ukukontrola abantu abaningi. Lokhu kuyiqiniso, both i-pagan nama-papal forms. Abona nje ukuze ngizowamukelwa izizwe ey'ningi njengamanje, uma ngase ngifike ngithi mina ngumZulu, intokozo yaseshowe, ngiyichaze. Khona nje le-South Africa khona izizwe ey'ngeke zingamukele. Mhlampe kwamanye ama-province ngeke beze bengamukele. Kodwa uma ngingathi ngumZulu, mhlampe ngifike ngithi I'm a Christian, yabo, ngenza isibonelo, I'm a Christian. So kune-possibility ukuthi kuma-provinces noma kungeseyona i-majority, kodwa khona abangaba interested ukuthi belalele ukuthi ngifuna ukuthini, bethatheke ukuthi nangumKrestu uthini. Angithi yabo, nabaphesheya bonke abantu befuna ukungamukela. Ileyo nto-ke yenziwe iRome. Yathi uma yibona ukuthi izoziveza ukuthi yona isemasikweni, mina njengomRoma, yabona nje ukulwa nokuqamisa amasiko kuphela akusizi, kodwa bacasha ngegama le-Christianity. Abantu bamukela, kanti bamukela iy'fundiso zamaRoma nosiko lwamaRoma. Baphila-ke iy'mfundiso zamaRoma, bathi baphila ubuKrestu, kanti cha, baphila usiko lwamaRoma, Nkosi yami. Abanye baze balishiya nje nanosiko lwayo. Ngisho ukuthi abantu abaya emasikweni, angikhuthazi ukuthi abantu beye emasikweni. Thina sikhuthaza ukuthi abantu babuyele kuNkulunkulu, uNkulunkulu owabadalayo, ngoba uNkulunkulu wasidala uyena owaziyo ukuthi ufuna siyiphathe kanjani ukuze sizophila. Yabo, ngoba uyena njengoba imoto yakwaToyota idalwa kwaToyota ukuze izokhandwa kahle, sengathi ingakhandwa umakhenika. Yabo, hhayi mina ngizoyibulala nje qha. So impilo yomuntu, ukuze umuntu ezophila physically, emotionally and spiritually, udinga uNkulunkulu okuwuyena omdalile. Mase sekuthiwa-ke ekugcineni, ayathi ekugcineni sithena kuthiwana by peace he shall destroy men. Kuthiwa iyakuchitha abanamandla nabantu abangcwele. Izizwe ey'ningi, uyabona, ezibe ngaphansi, ezibe ama-provinces noma ezibe ziyifunda ngaphansi kombuso wamaRoma, zikwenzile lokho. Yabo, abantu abaningi badestroyekile. Yabo, also uPhapha ngathini ngey'mfundiso zakhe udestroye abaningi abamlandelile noma abayilandelile lezi y'fundo bemangala. Kodwa khona lapho kuthiwa khona against the prince of princes. Yabona, kuthiwani lana? Lokhu ku-aplaya ey'ngxenyeni zombili, i-pagan Rome in actual laphana yenze njani? Kucrucifywa uJesu noma kubethelwa uJesu. Nakwi-papal Rome, i-papal Rome ukuhlambalaza kwayo. Yabo, lapha ithi khona ungathini uPhapha ngama-claims abanawo ngoPhapha nabapristi. Atholakala lapha kwabaseThesalonika besibili
u-2 verse 4. Lokuyifunda leyo verse ngoba angikhumbuli ngiyifunda kuDaniel 8 sesenza wona. Abasesisholonika besibili u-2 verse 4 uthi omelana nakho konke nozikhukhumeza phezu kwakho konke okuthiwa uNkulunkulu noma yinto ekhonzayo aze azihlalise ethempelini kaNkulunkulu ezishaya uNkulunkulu. Siyakhumbula-ke ey'fundweni ezidlulileyo ukuthi ukuhlambalaza kuyini. Ukuhlambalaza uma umuntu ezenza uNkulunkulu kwathiwa ukuhlambalaza lokho ngokweBhayibheli. Sakhona ama-references sawakhipha amavesi yabo. Uma kuthiwa nje umuntu uNkulunkulu noma usendaweni kaNkulunkulu manje kuthiwa kuphapha kahle kahle umele uNkulunkulu lapha emhlabeni. Uma ufunda iBhayibheli uyahlambalaza lowo muntu. Leso sono umuntu owenza leso sathi uma sifunda iBhayibheli sathi lowo muntu kahle kahle kube kusekuqala kwakufuneka ekhandwe ngamatshe aze afe. Kwathiwa ukuhlambalaza kwesibili eBhayibhelini kwathiwa umuntu oklema ukuthi yena unamandla okuthethelela izono. Lowo muntu uyahlambalaza ngoba uNkulunkulu kuphela onamandla okuthethelela izono. So lokhu amaRoma kasho njalo ukuthi uphapha uma endaweni kaNkulunkulu unamandla okuthethelela izono. Nezono ziyavunywa kwapriest ngenhloso yokuthi kuthiwa banamandla okuthethelela izono. uNkulunkulu uthi leyo nto yokuhlambalaza. Angithi yabo. So base lokho-ke kushiwo khona ku-apply kwi-pagan Rome. I-pagan Rome kuyiyona uma kuthiwa wamelana nesikhulu, yabona seyikhulu okuJesu uqobo loya ngisho bamelana naye. Ibisho njalo ivesi ebesiyifunda ukuyifunda laphana kuDaniel 8 kuthiwa ichithe abaningi kuthuleni iyakumelana nesikhulu sezikhulu. Amen. IRoma yamelana-ke noKristu ngalokhu ngokuthi 1 iPagan Rome lapha nekubethelweni kwakhe siyakhumbula. Iphinde yamelana naye ngePapal Rome ngenxa yokuhlambalaza lokhu ekushoyo ngoPope nabapriest ukuthi uNkulunkulu uPope umele uNkulunkulu, uPope nabobishop nabapriest banamandla okuthethelela izona ukuwamanga lawo. Amen. Kuthiwa uma siqhubeka nevesi kuthiwa-ke ichotshozwe kungesandla, yabo. Uma kuthiwa ichotshozwe kungesandla i-reference lana embonweni kaDaniel ikhomba i-final destruction lapha khona kuzobe sekubhujiswa okokugcina kwabo bonke abantu ababi noma abantu abangamlaleli uNkulunkulu mhla uJesu eza, yabo. Mhla uza uJesu okuyomisa ukuthi ngqi kuthi nse kuphele lapho kube ukuphela kwabo bonke abantu abaphikisa uNkulunkulu nabo bonke abantu abamelene nabantu baNkulunkulu. So lomusho lokho esikukhulumayo i-reference khona it parallels no Daniel 2 verse 34 lapho kwaqhamuka khona itshe elaqheshula kungezandla zomuntu ela-destroya noma elabhubhisa yonke imibuso yasemhlabeni lamisa umbuso ongenakubhubha, umbuso ongunaphakade okuwumbuso kaJesu Kristu. Sicela ukufunda uDaniel 8 verse 26. U-26 uthi imimono yakusihlwa neyasekuseni esilandisiwe iqinisile ngokuba ungowezinsuku eziningi. Amen. Angifundanga kahle ngicela uqala phansi ukufunda u-26 uDaniel 8. Imimono yakusihlwa neyasekuseni esilandiwe iqinisile, kepha gcina wena umbono ngokuba ungowezinsuku eziningi. Amen. So umbono wakusihlwa nasekuseni i-reference ka-2300 days, 2300 day prophet lesade sikhuluma ngaso sesibonakele. Ngakho alusekho ungathini, alusekho olunye ulwazi akanikezwa uDaniel, yabo. Kodwa lo mbono uqinisile, yabo, futhi uzokwenzeka. Shut thou up the vision. Kuthiwani?
Kepha wena gcina umbono, ngokuba ungowani ungowezinsuku eziningi. UDaniel walulekwa ukuthi uwuvale lo mbono lena, ngokuba ukuze kube khona izinto noma ama-details afulfilekayo, ngathini noma ngathi mhlampe afezekayo, ngiyakhona ukuthi ngisho kahle, yabo, alombono okule chapter, yabo. So uma usuqondakala kahle, sizokubona ukuthi kwakuwumbono ka-2300 days. Okay, and when understood correctly, we see that it was the vision of the 2300 days that was shut up as it not until after the time of the end. Amen. Toleka mzalwane lapha ekhaya ngoba indaba injalo. Amen. Uma sesiqonda ngatheni ngiqondisisa kahle, sizokubona ukuthi umbono ka-2300 days wakufuna kuvalwe ngoba ngathini wawungakenzeki. Ya, uDaniel ebona lo mbono. Okay, ngicela ukuma lapho. Ake ngifuna uDaniel 8 verse 27. 27 uthi, mina Daniel ngase ngiphela amandla. Impela wawungakenzeki ngoba kwakuseza o-1844. Nakho lapho esifundweni kuyavela, kodwa sizoqhubeka nawe. UDaniel 8 verse 27 uthi, mina Daniel ngase ngiphela amandla. Ngagula izinsuku ezithile, ngavuka ngenza umsebenzi wenkosi, ngamangala ngombono owakungekho okuqondayo. Amen. uDaniel lana wanqotshwa, yabo, ukubona okuzokwenzeka. uGabriel kwamphoqa ukuthi ame ukuchazela uDaniel lo mbono wezinsuku ka-2300 days, njengoba uDaniel kwabonakala ukuthi lokhu asekuzwile yikhona kuphela njengamanje akanamandla okukwamukela, noma akanamandla okumumatha, noma azoba namandla okukuzwa. So ama-further instructions specifically on its starting point agcinelwa isikhathi esizayo. Amen. Nkosi bususa ukufunda kwezela esikhathini samanje ngoJesu oyinkosi yethu. Amen. Thixo uma esiphila ukuphila, sizobuya sifunde uDaniel 9 ngokusizwa uThixo. Amen. Ngisacela sithole umkhuleko. Siyabonga Nkosi. Siyabonga Mdali wamazulu nomhlaba, izwi lakho sifundisa lona esikhathini samanje. Sicela Nkosi usiphe ukudliza ngalo. Sicela Nkosi ukulalela ukukhuluma kwakho kuphela. Kuningi ukukhuluma kuyakhulunywa ngapha nangapha. Akekho claim ukungazi omdala nomncane. Kodwa uNkulunkulu siyazi ukuthi amazwi aphuma emlonyeni wakho ayiqiniso, futhi yiwo kanye azakwenzeka. ngoJesu siyakhuleka. Amen.